Kukhona umuntu othola ukuthi ungcolile ngokomoya. Ngizofanisa nomuntu othola ukuthi unukelwa umlomo. Umuntu onukelwa umlomo mekhuluma nawe awukwazi ukumlalela ngoba umlomo wakhe uyanuka. Uma unuka umlomo wakhe ukathi umekhuluma nawe kuke kube khona iphunga ngathi uyalikhafula ulikhafulela kuwena. Ubone na ukuthi lento ayishoyo uyihluleka ukuyilalela. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni nginibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba. Untombizi yamncumela insizwa zemkhombe isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo likhola ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakane lakhala lathi ngihamba lithese lositha lathi ngahamba. Umjabulelo ukumamatheka komkakhe ngoba umemamatheka ukuthi faca. Umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo, uMdumo kaThumbu, uThumbu kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Namuhla ke bafowethu angiphinde nginamukele uma ukuthi usanda kusijoyina la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Siyabonga ngokuthi usubscribe. Siyacela futhi ukuthi utshele nomngane wakho naye subscribe la kwi-channel yethu ngoba sifundisana izinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Siphinde futhi sibuke endulo ngamehlo omqondo ukuthi izinto zazikade zenzeka kanjani. Lana ke bafowethu kule channel yethu sike sikhumbuzisane kakhulu indlela ehamba okhokho bethu. Bese siphinde sibuke ukuthi esikwenzayo thina kufanele yini sikwenze. Bese siphinde futhi sishaye ezinye zezinto othola ukuthi siyazenza kodwa manje ziwukungcola ngokwasethongweni. Sihlala ngaso sonke isikhathi bafowethu sivulana amehlo ngezinto ezithile nakuba singasho ukuthi abantu abashintsha imicabango yabo okanye abashintsha indlela abacabanga ngayo. Sisuke singaphoqi umuntu ukuthi umuntu akenze lokho esisuke sikusho kodwa sisuke sikhumbuzisana nje sikhuluma sixoxa ukuthi ngokwesintu sethu kuhamba kanje ngokwasethongweni kunje. Abantu abaningi ke abakhuliswanga ngeqiniso. Abantu abaningi uthola ukuthi vele kwasekukhuliseni kwabo babekade bengathethiswa ngisho ukuthethiswa amabonile. Abanye babengashawa ngisho ukushawa. Manje ke sike sithi masikhuluma la kweMpunga Yesintu TV sikhuluma izinto ezamaqiniso. Sicancathana ngenhloso yokwakhana thina sabantu. Bese abantu bakhale bathi Impunga Yesintu ngeke angathi manje uyashaya kakhulu. Kulungile ke bengekho lapho. Namuhla bafethu ngifisa ukuthi ngikhulume ngokuqabula okanye ngokukhisa. Abantu abaningi ngithema ngisibhala lesihloko ngibatshela ukuthi sizokhuluma ngalento bathi kazi uzothini Impunga Yesintu ngoba khona ezinye zezihloko abazithanda esike sakhuluma ngazo sazishaya. Kodwa ke namuhla ke khona into engifuna ukuyiveza. Ngifuna ukukhuluma ngokhisi okanye ukuqabula. Abantu abaningi la kwi-channel yethu sike sakhuluma la sikhuluma ngesihloko esithi ukuzithokozisa ngokucansi. Sakuveza ke lokho ukuthi kunokungcola okuningi okugcina manje nasekumisa izinto zabo abantu okanye kugcina sekumisa izinto zomuntu. Kodwa manje kwase kuba khona imibuzo ke eqhamuka ukuthi ke Impunga Yesintu ke nako ke mina ke sengizithibileke manje nake ekutheni manje ngizibanda kanye ngokucansi. Kodwa manje makuthiwa ke manje nake ngiyaqabula. Kungabe lokho mhlambe akunayo inkinga. Mina ke njengeMpunga Yesintu izinto ngeke ngizibuke ngamehlo abanzi. Ngaphambi kokuba nje ngigeqa amagula ngoba isifiso sami vele la ngifisa ukuthi ngigeqa amagula. Uzokhumbula ukuthi indlela yokungcola into ejule kakhulu. Kukhona umuntu othola ukuthi ungcolile ngokomoya. Uthola ukuthi umoya wakhe ngaphakathi ungcolile. Uthola ukuthi lowo muntu uma ekhuluma mhlambe zama ukuxhumana nethongo lakhe. Ithongo lakhe alikwazi ukuthi limlalele. Ngizofanisa nomuntu othola ukuthi unukelwa umlomo. Umuntu onukelwa umlomo mekhuluma nawe awukwazi ukumlalela ngoba umlomo wakhe uyanuka. Uma unuka umlomo wakhe ukathi umekhuluma nawe kuke kube khona iphunga ngathi uyalikhafula ulikhafulela kuwena. Ubone na ukuthi lento ayishoyo uyihluleka ukuyilalela. Nakuba umniki ithuba lokumlalela kodwa manje awumzwisisi kahle ngoba vele uthando lokumlalela awunalo. Yini enza lokho? Ingoba ingaphakathi lakhe lingcolile lowo muntu. Kuyenzeka komunye umuntu uthola ukuthi ingaphakathi lakhe lingcolile kodwa mekhuluma nawe wena njenganomuntu wenyama
uthola ukuthi vele akukho wena okurongo ozokuzwa kuyena. Kodwa ngokwasethongweni uthola ukuthi ithongo ayikho into elilalelayo kuyena ayishoyo nje elizoyilalela ngoba ingaphakathi lakhe lingcolile. Uzokhumbula ukuthi iningi labelaphi bendabuko makuthiwa ligeza abantu like limnika umuntu izinto zokugeza bese limnike nezinto zokuphalaza. Yindaba limnika izinto zokuphalaza ingoba basuke manje befuna ukuthi uma bezokuhlanza isimo sakho somzimba baphinde futhi bahlanze nesimo somoya wakho. Ngenkathi wena uqala uphuza lowo muthi noma usiphuza leso siwasho bese uhamba uyophalaza, lapho kusuke sekuhlanzeka umoya wakho wena njenganomuntu ukuthi nawo uhlanzeke ngamafuphi uhlambuluke. Manje na ke wena ke uma ke kukuthi ke uzohlangana nomuntu ongcolile ngokomoya bese uqabulana naye, lowo muntu loyo lokho kungcolo kukuyena ngaphakathi kusuke sekukwembethe. Ngenkathi nje niqala nisondelene niphefumulelana niphinde futhi nikwazi ukuthi ke manje nake nihlangane ngokwamathe nobabili na kanjani usuke usungcolile nawe owakho umphefumulo ugcina manje ukwazi ukuthi ungcole ngoba amathakho azohlangana nawakhe, umphefumulo wakho nowakhe izohlangana bese iyangcolisana. Uthola ukuthi wena owakho umphefumulo uhlambulukile ethongweni kodwa ngokuhlangana nomuntu othola ukuthi yena umphefumulo wakhe ungcolile ingaphakathi lakhe lingcolile. Ngenkathi uqala manje naniqabulana nina nobabili ethongweni lakho usungcolile ngoba usuhlangane nalomuntu lo ongcolile ngokomoya ongcolile ingaphakathi lakhe. Nawe ke kuleso simo usuke usudinga umuntu ozokwazi ukuthi akusize akunike izinto zokuphalaza ngenhloso yokuthi udihlanze ingaphakathi lakho. Mhlawumbe abantu abaningi abangizwa kahle lento engiyishoyo, kodwa uma uwumuntu ojulile uzokwazi ukuthi uyibone lento engikhuluma ngayo. Ngamafuphi ke bafowethu bengithi ukuqabula okanye ukhisi akusho ukuthi kona kuhlala ngaso sonke isikhathi kulungile. Kuyenzeka nako kungalungi ngokwasethongweni ngoba kuyenzeka uhlangane nomuntu othola ukuthi ungcolile ngokomoya wakhe. Manje mawuqala wena uqabulana naye ethongweni lakho bese manje usuke sewonile ngoba usuhlangane nomuntu engafanele ukuthi uhlangane naye, uhlangane nomuntu ongcolile ngokomoya. Nawe ke usuke sekufanele ukuthi ke manje usukume ufuna izinto zokwazi ukuthi uphalaze ngazo ukuze zikwazi ukuthi zihlanze umoya wakho nengaphakathi lakho bese uyahlambuluka ethongweni khona uzothi mawukhuluma nalo ithongo lakho likwazi ukuthi likuzwe, ungathi ukhuluma nalo ufane nomuntu onukelwa umlomo. Kona ke kufanele bafowethu ningayizwa kahle lento engiyisho ngoba vele thina la ku channel lethu sihlala ngaso sonke isikhathi sijulile siveza izinto ezicashile othola ukuthi ziyashaya thina njenganabantu. Angageqika amagoli, ngiyacela ukuthi nizithole lencwadi, ziyatholakala ka-Adams and Greeks nangeposi futhi siyakwazi ukuthi sizithumele ngokuthi ushayele kuzona inombolo lezo ozibonayo, usithinte nango WhatsApp. Ngiyacela futhi ukuthi niqhubeke nisubscribe la ku channel lethu Impunga Yesintu TV, niphinde futhi nithakasele neminye imfanekiso eqoshiwe. Bese sithi ke nje impunga. Phathi bakala nje yinja. Bakaleli iqiniso lokulungisa. Phathi bakala nje yini. Bakaleli iqiniso lokulungisa. Nangethatha amantamilo. Bathatha inkomishi yekhonete. Wena ngaba